Izwi likaNkulunkulu lithi uma babili noma bathathu behlangene, so long as behlangene ngezwi lami, mina Jehova Sebawothi uqobo lakhe ngiyabukuba khona phakathi kwabo. Amen. Uma sesikhuluma isingisi-ke sithi the Spirit of the Lord is upon us. Amen. The Spirit of the Lord is upon us. And this is the very same Spirit, the Spirit of life in Christ Jesus, the very same Spirit Spirit sempilo nokuphila esikuKristu Jesu. Isona Spirit, wona moya ongcwele osibhayila out. Yabona? Bails us out from umthetho wesono nokufa. Hallelujah. Amen. Akudingi ukuthi nize nibe inamba eningi ukuze ni experience nimfile umoya ongcwele ephakathi kwenu. Amen. Akasebenzi ngeinamba. Usebenza ngani? Ngokuthi wena ugebise ugobe idolo lenhliziyo yakho. Hallelujah. Ugebisa idolo lenhliziyo yakho nangenhlonipho mase ke uya kuyena ngokuyithoba. Hallelujah. Ingakho nje iscripture sithi if my people abantu bami who are called by my name ababizwa ngegama lami, if only they humble themselves, bezithoba and pray, bathandaze, mina Jehova uNkulunkulu ngisezulwini lami ngiyobezwa, angikhathali ngisho ngathiwa ngibhizi kangakanani. Amen. Hallelujah. So kunezinto ezincane bafowethu ekufuneka si-understand ekukholweni, hayi lezi esidayiselwayo commercially ngokumakethwa kuma TV, esidayiselwa ngokumakethwa kuma gospel programs. Amen. Into ezincane ezibanga ukuthi ube ne moment of truth, ube ne moment, uyabona leso sikhathi seqiniso ovela ube naso phakathi kwakho noNkulunkulu wakho, uzuthi azathi umuntu mekubuza ukuthi how was your weekend, ibinjani weekend yakho, uthi yazi benginoNkulunkulu. Athi hawu namanga uNkulunkulu sezulwini, uthi wehlile this time. Hallelujah. Mina bengine moment noNkulunkulu, mina bengine moment noBaba uNkulunkulu. Uma ungakukholwa lokho engikushoyo, ngcono uvela ubuke le video edlala ekhanda lami ebanga ukuthi ngingakwazi nami ukuchazela. Hallelujah. Wakunezinto ngeke ukwazi ukuyichaza muhlangana noNkulunkulu, eyigcina ngokuthi mfowethu isifiso sami ukuthi ube ne video yalento enze ela ekhanda lami enqabayo ukuthi ngiyichaze ngamazwi. Amen. And ngaso sonke isikhathi uma ube nesikhathi seqiniso noNkulunkulu, ube sebukhoneni buka Baba uNkulunkulu, amagama nelanguage yakho, ilanguage yakho, ulwimi lakho olukhulumayo luba lifishane ukwazi ukuchaza ubukhona obuzwile bukaNkulunkulu empilweni yakho. Hallelujah. There is why abaningi bethu uma bebe sebukhoneni baNkulunkulu kuba nenyembezi ongazazi ukuthi iqhamukapi. Hallelujah. Omunye abe nenyama yenkukhu. Uyazi inyama yenkukhu? Ama goosebumps angithi. Omunye kube ngathi inwele ziyasukuma. Hallelujah. Uzomchazela uthini kumuntu leyo nto? Ngaphandle kokuthi kune video mfowethu ekhona la ekhanda lami, angazi ngizoyiqalapi, but uNkulunkulu. Hallelujah. BenginoNkulunkulu. Amen. Now, ngiyanibingelela ke egameni elihle likaKristu Jesu inkosi nomsindisi wethu. Amen. Bafowethu ugesi awukho, sinenkinga kugesi mungekho ngoba noma si recorder isound ayibi inhle kahle. Amen. Kodwa kuNkulunkulu oyimuhle sizo recorder khona kunjalo, but ngeke sikwazi ukwenza ivideo. Amen. Sizo recorder nje isound kuphela. Amen. Noma nayo ingeyinhle kahle, but at least sizoyenza ukuthi sizoyizama ukuthi abangaphumelelanga ngoba senkozweni nalabo abasijoyinayo abakude bakwazi ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini ebandleni lakhe. Amen. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu bafowethu nge-theme ka-2023. Siyambonga uNkulunkulu ngenjongo asiphe yona for the year
2023 la uNkulunkulu esishaye ngesamanisi elikhulu. Hallelujah. Wasishaya ngesamanisi wasibizela egwinjini eliphezulu. Sithe mesifike egwinjini eliphezulu, the upper room, wathi God Sanctuary Family Church, this year kulo nyaka 2023 going forward nizophuma nigcwale amathafa, nizophuma ngeinkalo zonke niphinde nivakashelane futhi mase nitshelana iqiniso lodwa neqiniso lonke. Hallelujah. Hawu Lord, iliphi leliqiniso ufuna sitshelane lona? Kufuna sitshelane nje uCash bafowethu, sitshele futhi nabanye ukuthi yazi ukuthi lo uNkulunkulu ombalekelayo, lo uNkulunkulu omelene naye, lo uNkulunkulu omphushela kude naye, you will be surprised, uzomangala ukuthi nguye kanye lo uNkulunkulu omdingayo. And we can bet, singabheja imali yethu, singabheja nangesikhathi sethu ukuthi uzothi uqamba uphela lo nyaka, uzobuya wena uze kuthina, uthi yazi ukuthini niqinisile bafowethu, ngicela nami ningi-introduce kulo uNkulunkulu wenu. Ngoba ngiyayibona imisebenzi yakhe empilweni zenu. Amen. Abaningi benu abahlezi la, kuzoba nomuntu ozokutshela imfihlo abengeke angakaze nangeke futhi ayitshele omunye umuntu, kodwa ngenxa yokuthi wena usu operator ngespirit sikaNkulunkulu, uNkulunkulu kwembethe ukuwe, usuphila ebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu, kunabantu abazokhuluma imfihlakalo kuwena. Uthola ukuthi wena ngokuqonda nangokwazi kwakho kwengqondo awazi ukuthi uzothini, kodwa uyibona ukhuluma nomuntu, umuntu alapheke, umuntu abe delivered, aphulukiswe. Amen. Ungazi nokuthi konje utheni, uthi uyazama ukukhumbula ukuthi utheni kuyena, but umuntu akubonge yaza aguqe ngedolo phansi ekuxhawula ethi ngiyabonga ngani yami, ngiyabonga sisi wami, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga baba. Ngezwi nje elisimple olukhulumile, but ngenxa yokuthi vele wena usuhamba ngekamoya, uoperate ngokukamoya, uNkulunkulu kwembethe wavuma futhi nawe kwembatho. Hallelujah. So ilanguage yakho, ulimi lakho nengqondo nendlela ocabanga ngayo usukukhumbula izinto ongazi ukuthi uyikhumbule kanjani. Hallelujah. So uNkulunkulu ushilo ke bafowethu ezwini lakhe ukuthi asiphume esigcwala amathafa, sibatshela abantu ukuthi lo uNkulunkulu enimbalekelayo, lo uNkulunkulu enimelene kude naye, lo uNkulunkulu enimphushela kude, nguye kanye lo uNkulunkulu enimdingayo for the year 2023. Amen. So ngenxa ke bafowethu yongabikho kagesi namhlanje, ngiyacabanga ukuthi even i-series yethu ye-teaching ebesiqhubeka nayo sizoma kuyona namhlanje, kodwa uNkulunkulu usambulele enye topic njengoba simile nje la epulpit yokuthi sikhulume ngayo. Amen. Now uma uya lapha encwadini kaTimothy wesibili uchapter 3. Amen. Ngiyacabanga ukuthi sizoyilauncha lapho incwadi yethu for namhlanje. Hallelujah. Uma siya lapha encwadini kaTimothy uchapter 3. Hallelujah. Mase siyofunda uverse 16. uNkulunkulu uthi asilaunche intshumayelo yethu yanamuhla njengoba uJesu siphazamisile, but uhlulekile ukuphazamisa injongo uNkulunkulu anayo ngathi nenjongo uNkulunkulu anayo ngabantu bakhe abasekoneni. Hallelujah. Ake sihloleke bafowethu lencwadi sizwe ukuthi uNkulunkulu njengoba esishaye ngesamaniso wasibizela kwi-upper room egwinjini eliphezulu, yini le kwezikamoya afuna ukusifundisa yona nafuna ukusikhombisa yona. Hallelujah. Ake simlaleleke uNkulunkulu ukuthi uthini. Inkosi yami, ngoba uTimothy phela ingezinye yezincwadi lezi ezigovuzayo ezikusterayo, ezigovuza igift, isipho uNkulunkulu akuphe sona, lo namahloni wena yokuthi usisebenzise. Amen. Namhlanje uNkulunkulu uthi ake sithi ukusigovuza nje kancane, sithi stir it up lesipho onaso onamahloni ukusebenzisa. Uma sithi sicela usiculele unamahloni okucula, kodwa deep inside you know ukuthi une gift yokucula, uyathanda ukucula. Amen. Mesithi sicela umuntu ozolento ozosifundela iBhayibheli unamahloni, kodwa deep inside unalento ukuthi ngiyafisa kube yimina ngifunda iBhayibheli esontweni. Amen. Mesithi sicela umuntu ozosithandazela, uhlala uthi I wish upastor ngelinye ilanga ngakhomba mina ukuthi ngithandaze. Yayibona lento.
So namhlanje ke sigovuza leso sipho ke. Hallelujah. Now awulalela ukuthi uthini umoya kaNkuluNkulu ebandleni uma uya lapha ku verse 16. Awifunde nje slowly, ungayifundi njenge novel. Uphakamise izwi. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Hallelujah. Uthini verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ima. Wo. Sifunde with meaning. Sithola ukuthi uthini, sizukujula nokujiya kamoya kaNkulunkulu. Mekhuluma nebandla lakhe. Hey, sikhonza uNkulunkulu nomona bafowethu. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo embhalweni engcwele iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. Ngakho ke uma kusukuma omunye phakathi kwethu oyibiza ngomzalwane mase sebenzisa umbhalo ukulwa nomunye umbhalo, loyo muntu usewumntwana, uyi-apprentice. Hallelujah. Akakafiki esigabeni sokuthi usengadla inyama yezinto zombuso wezulu, amasolidi ezulu. Kusafuna siqhubeke lo muntu simfide ngani? Ngobisi. Amen. Niyayizwa lento engisho bafowethu? Ngoba uma imbhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ngomoya wakhe, ngeke imbhalo ize iphikisane, kodwa izokhuluma ngezwi elilodwa, izwi likaBaba uNkulunkulu. Amen. So uma kuzosukuma inkunzi malanga emdaka mase ilento ithathi ama scriptures, ithathi imbhalo mase iyayiqhatha. Yayizwa lento ukuthi ilwe ukuze adide abantu bakaNkulunkulu, loyo muntu akanasi isambulo. Ngakho ke ngeke futhi azayibize ngessteward, ngeke azayibize ngomphathiswa weindaba zombuso wensindiso neqiniso likaNkulunkulu. Amen. Ngoba kukuyena ngaphakathi ukuthi every time yena methola opportunity, methola isikhathi, kufuneke alwe neqiniso o alwe nokuthi uNkulunkulu uthini, azamkhomba athi uNkulunkulu onjani lo othi methe eBhayibhelini aphinde athi kulapha ya, aphinde athi lapha ya. Amen. Ngoba umuntu onjalo imbhalo ayembuliwe kuyena ngokukamoya, uyifunda ngokwemfundo yakhe yasesikoleni. Amen. Akayifundi imbhalo kaNkulunkulu ngani? Ngokuqonda kwezinto zikamoya. iBhayibheli imbhalo engcwele ize ithi thina ekumele sikwenze ukucompare spiritual things with spiritual. Kumele thina siqhathanise izinto zakwamoya nezikamoya. Amen. Ingakho mekufika umuntu la ebandleni afika akhulume ngoBuddha, thina asim-engage lowo muntu ngoBuddha. Amen. Siyamtshela upfront ukuthi hayi uBuddha asimazi, esimaziyo ubani? uNkulunkulu. Hallelujah. So uzothi ungitshela wena ukuthi uBuddha uthi, mase ngikutshela mina ngithi owami uNkulunkulu nowethu uNkulunkulu uthi. Hallelujah. Uma kuwukuthi ufuna siphendukele kuBuddha, uma kuwukuthi ufuna siphendukele kuNkulunkulu wakhe singamazi, then uNkulunkulu wethu thina uyasivumela ukuthi simteste as a spirit while sitesta lesi spirit esikwena. Amen. So siyakuyena wethu uNkulunkulu sithi, Lord, for the sake ngenxa yempilo yalomuntu ongazi nodukile nodukisiwe, sicela ukuthi wenze ummangaliso empilweni yakhe, ukuze athi mewubona lo mmangaliso ozowenza kuyena ngami kuye, akwazi ukuthi ukuze abuyele esimeni esiright kufuneke akuvume wena ukuthi uBaba futhi uNkulunkulu. Amen. So uma uhlangana nomuntu ofuna ukukushintsha okholweni lakho akuyise kwenye inhlobo yokholo,
Uma wena ufunctiona usebenza ngokukamoya, umoya kaNkulunkulu umuphezu kwakho, kufanele umtshele lowo muntu uthi mfowethu, ngicela ukuthi ongcono onkulunkulu bethu sivele sibaqhathe. Haleluya. Ngicela ukuthi onkulunkulu bethu sibaqhathe, ozowina kuNkulunkulu uyena ke esizomkhonza sonke. Haleluya. But ngeke ukwazi ukwenza lokhu uma ungakabi nesikhathi seqiniso wena noNkulunkulu, umoya wakho nomoya kaNkulunkulu uvumelane uze ube nobufakazi. Amen. So baningi ke namasabake bangizama. Haleluya. Mase uthi mfowethu, ake simbekeke manje onkulunkulu bethu sibabeke on the stake. Sivele sibaveze nje obala mfowethu sibaqhathe. Ngizokhuluma noNkulunkulu wami njengoba ufuna ngiphendukele uNkulunkulu wakho. Ngizokhuluma noNkulunkulu wami ngimtshela ukuthi ufuna ngiphendukele kuyena. Mase ngimcela uNkulunkulu wami ngithi uNkulunkulu wami ukuze lo muntu akubone ukuthi ngempela wena ubaba futhi uNkulunkulu uyaphila. Ngizocela nje umvala amehlo abe blind, abe impumputhi. Hallelujah. Nawe mfowethu ngicela ukhulume noNkulunkulu wakho ukuthi angenze anything oyicabangayo. Uyabona? Mina ngizocela uNkulunkulu wami ukuthi akuvala amehlo ube impumputhi now njengamanje. And ukuvuleka kwamehlo akho kusekutheni uvume ukuthi owami uNkulunkulu mase uNkulunkulu wami ayawavula amehlo akho. Hallelujah. Singakusabi bazalwane ukwenza lokho. Amen. Ngoba igospel, ivangeli esiliphethe is not a commercial gospel, but it is a life and a lifestyle in Christ Jesus. Hallelujah. Niyezwa siyizwa bafethu lento. So uma ufuna ukungishintsha ungishintshele uNkulunkulu wakho, ngicele kuNkulunkulu wakho ukuthi angenze something manje okuwukuthi ukulapheka kwami kuleyo nto kuncike ekutheni ngimvume, ngimbize, ngimmemeze ukuthi ngiyavuma ukuthi uNkulunkulu mase ngiyasindiswa kuleso simo engibhekene naso. Amen. Kodwa ngeke ukwenze lokho uma kuukuthi awukavumi to be taken in the spirit. Ni understand abafowethu? Amen. Ngeke ukwenze lokho. Kufuneka uvume eqala mesuba nobufakazi, mesumoya wakho nomoya kaNkulunkulu ukwazi ukuhamba ndawonye, ngoba ngeke ni abantu ababili behambe ndawonye kungekho ukuvumelana phakathi kwabo. Amen. And the day I understand lento uNkulunkulu ayivezayo kinina namhlanje, niyoyeka nokuhambe nibe kwizandla abantu. Hallelujah. Engicabanga ukuthi banoNkulunkulu oyisteering odlula uNkulunkulu wenu. Niyofunda ukuthi niye phambi kwaNkulunkulu ufike ucebe ingalo ebhlungu, uphinde ucebe idolo elibhlungu, uphinde ucebe noma yini enzakala empilweni yakho, uyicebe kuBaba uNkulunkulu. Amen. Ngoba ushilo uNkulunkulu ezwini lakhe ukuthi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Niyayizwa bafowethu lento engishoyo? So asikujwayeleke lokho. Mina ezuNathi Twala anginalo ukholo olukhulu, but ngiyacabanga ukuthi ukholo lami noma lungangembewu mustard seed, uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula, uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela kulolo kholo enginalo enze imangaliso. Ngimbonile uNkulunkulu empilweni yami bafowethu, ngisaqhubeka futhi nokumbona. Amen. Nanamanje ngisakwazi ukukuchallenge, ungichallenge ungifuna ukungibuyisela kuNkulunkulu wakho ukuthi mfowethu ngicela unginike ithuba ngikhulume noNkulunkulu wami, ngicele wena kuNkulunkulu wami ukuthi akwenze something okuwukuthi ukuphuma kuleyo nto uNkulunkulu wami azokwenza yona ukuthi umemeze yena, umvume ukuthi uNkulunkulu futhi uyinkosi nomsindisi kuwe. Ngizocela nje akuvala amehlo right now. Hallelujah. Nawe ungitshele futhi ukuthi uNkulunkulu wakho akangivala amehlo. Amen. Nizombona uNkulunkulu bafowethu. Niyezwa into engishoyo? Amen. Nifundile niku Sunday school ukuthi kunamadoda eBhayibhelini akwazi ukumisa imvula ukuthi lingani.
Hallelujah. Kuthe mase kufanele imvula ibuye, aprofeta amadoda athi uyalibona lela lifu eliusize wenqindi yami. Seliyabikezela ke Nkosi ukuthi imvula iyeza, uNkulunkulu useyiqaqile, ubefuna ukukukhombisa ukuthi yena ubaba futhi uNkulunkulu. Amen. Awifunde ke lencwadi ka chapter 3 kaTimothy. Hallelujah. Uphinde nje uverse 16 sulalela ukuthi uthini. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo bafowethu iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. Okusho ukuthi noma isiphi isimo sempilo ohlangabezana naso, khuluma phezu kwaleso simo izwi likaNkulunkulu. Awuqhubeke futhi. Ilungele ukufundisa. Yayizwa leyo nto. Yonke imibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukwenzani? Ukufundisa. Ngaleyo ndlela ukusho ukuthi wena kumele ufundiseke ukuze ufunde. Amen. And ukuze ukwazi ukufundiseka ukuze ufunde, ispirit sakho, umoya wakho kumele uvume ukuthi ufundiseke. Ngoba uyakwazi ukuba seklasini lokufundiswa but ungafundiseki. Uyakwazi lokho? Ugqoke neuniform yaleyo ndawo okuyona, baze bacabanga abanye ukuthi wena ungomunye wabo o ngomunye wethu, kanti hayi ungomunye wethu ngeuniform, kodwa inhliziyo yakho ayithobekile phambi kwababa uNkulunkulu. Amen. Uyakwazi ukuthi usesontweni ube ku WhatsApp uchat, ube kubani o Instagram uchat, but okubonayo ubona inamba yabazalwane esontweni, kanti wena uyona inamba yabazalwane abasesontweni. Uyayizwa lento? Hayi, awukho la. Ukhona ngani? Ngokomzimba, ngokwenyama, but ngokukamoya awukho la. Amen. uNkulunkulu uyasho ezwini lakhe uthi kunendlela ethile yendumiso, kunendlela ethile yokuthandaza ayibhekelele ukuthi yenziwe abantu abamkholwayo. Amen. Kufuneka bamdumise futhi bakholwe kuye, baphinde bathandaze kuye in truth, ngokweqiniso nangokukamoya and in spirit. Wena zonke lezo ndlela awukho kuzona. Amen. Kodwa uyibiza ngani? NgeJehova Witness. Uthi wena ungufakazi kabani? kaJehova. Hallelujah. Kanti ufakazi kaJehova ngokweuniform, ufakazi kaJehova ngokomzimba kuphela. Uma sesingena deep kwekamoya uyasala. Hallelujah. Uyakhuluma kuNkulunkulu ezwini lakhe uthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguye. Ngaleyo ndlela uma imibhalo iphethe umoya kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ngumoya ongcwele, ukusho ukuthi leyo mbhalo injani? Ingcwele. And therefore it is profited. Kuthiwani? Uverse 16 muqhubeka naye uthi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa. Ngaleyo ndlela fundiseka ukuze ufunde. Yini enye? Nokusola. uNkulunkulu uyakwazi ukukusola ngezwi lakhe nangokwembhalo yakhe. Kanjalo nathi esiphathisiwe imfihlakalo yezulu as-stewards bafowethu zeqiniso zeqiniso nensindiso. Uma sikusola ngokwezwi, yamukela ukuthi awusolwa uThwala, awusolwa futhi ubani? uGogo uThwala. Amen. Awusolwa uSiphe, but uNkulunkulu usebenzise uSiphe ukuthi akhulume izwi lakhe phezu kwempilo yakho likusole. Uma ufuna ukulwa, kufuneka ulwe nobani? noNkulunkulu. Ngoba libhaliwe uSiphe lelizwi. Amen. Alibhaliwe ubuhle lelizwi, alibhaliwe uThwala lelizwi. Amen. Mufuna ukulwa, hamba olwa nobani? noNkulunkulu.
Suka madoda. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Uthi uma izwi imbhalo iphefumulelwe yena, yini enye futhi ekwazi ukuyenza imbhalo? Nokuqondisa. Uyayizwa? uNkulunkulu uthi ngezwi lakhe uyakwazi ukukuqondisa. Ingakho wena uma uya lapha emahubeni, ihubo 23, amen, uze uthi intonga yakho, khuluma nje kakhulu sikuzwe ukuthi uyakhombisa ukuthi wena usesanctuary, uyafundisa, ufundisiwe. Uze uthini ukhuluma noNkulunkulu? Uthi intonga yakho, nani? Nodondolo lwakho lenza njani? Liyangithokozisa, alingihayizisi, alingihlanyisi, alingicasuli ngikudinele. Niyayibona into engisho bafowethu? Ngile nhlobo mina yengane ethi umama eqeda ukuyishaya ikhalikhale mesiyabuya imbamba ngamabhayi incika kuye. Hayi le nhlobo yanamhlanje ethi mithethisiwa umzali, ethi mishawe umzali mesiyamplannela ukuthi izomgwaza kanjani melele noma immixele upoison. Hallelujah. La esanctuary sile nhlobo yengane ke thina eshawishawa ikhale mesiyabuya izobambelela kulo beyishaya ngoba iyamdinga ukuthi ayiqondise, ingabukhuli idlebelekile. Iwukudla kwejele nokudla kokushawa abanye abantu abangeke bayishaye ngothando but abazoyishaya ngokucasuka kangangokuba ungazufe. Hallelujah. Kanti mushawe ekhaya ushawa ngothando, uqondiswa ngothando. Tough love. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Nkosi yami. Nokuyala ekulungeni. Nokuyala ekulungeni, noma ukuyala okwazi ukulungisa umuntu ukuthi abe nokulunga. Amen. Ngoba mungenako ukulunga, end up uphenduka ini? Usathani orape ingane lapha eminyango, oyi-serial killer. Uqashwa abantu ukuthi ubulala abanye abantu, isali imndeni, ingenababa, ingenamama, ingenawo ama-breadwinners. Kwale mali okhokhelwe yona ukuthi umbulale, nawe isiphelile, iphelele jointini. Hallelujah. Ngaleyo ndlela sekufuneka uphinde uthole omunye umsebenzi ngoba imali ayikho. Niyamuzwa uNkulunkulu uthina ezwini lakhe. So thina ke sibiziwe ke la esanctuary ukuthi siyokhuluma nale nhlobo yabantu. But uma sikhuluma nabo asikhulumi ifilosofi yasesikoleni, asikhulumi education yase Bible College. Sifike sikhulume kubona izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu aliphefumulele ngoba izwi likaNkulunkulu liwukuphila, lisika nhlangothi zombili, lehlukanisa inhloko nesixhanti. Hallelujah. Ayikho into ekwazi ukudila nomuntu ngaphandle kwezwi. Ngisho ama-psychologist agcine kunika amaphilisi ngenxa yokuhluleka ukukubuyisela esimeni esiright. Bathi ngcona vese kushaya ngama-drugs amaphilisi. But izwi likaNkulunkulu likwazi ukukhipha njengokhuni lomlilo emlilweni. Uyayizwa lento? uNkulunkulu ukwazi ukuhlwitha njengogodo emlilweni olishayo, olubovu oluvutha ilangabi. uNkulunkulu aliphephetha athi lucishe, boom, just like that. Kungenzeka ukuthi usesimeni sempilo esinjenganaleso, kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi uready ukuthi akuhlwithe uma uvuma wena ukuthi izwi likaNkulunkulu eliphilayo, eliphefumulelwe uNkulunkulu ophilayo, likwazi ukusebenza kuwe. Hallelujah. Likuyale, likuqondise, likufundise ufundiseke. Liphinde futhi lenze njani? Libuyisele ukulunga kuwe. Amen. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Ukuze umuntu kaNkulunkulu. Wait a minute. Akukhulunywa ngenja la. Uzwile? Asiqondise inja ngezwi likaNkulunkulu. Ngeke uzulifundele ikati izwi likaNkulunkulu.
ngeke futhi uyifundele imbongolo izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu libhalelwe bani? Umuntu. Haleluya. Ngoba umuntu kabani? Haleluya. Singakhohlisana nje sibizane ngeingane zedlozi. Ngingane edlozi mina ngumntana wethu awukwazi kwadlozi ukuthi liyini idlozi. Uma sesihlale phansi sikubuze ngedlozi ukuthi uyalazi idlozi ukuthi yini wena? Yokukhuluma ngedlozi. Woza la esanctuary sokufundisa thina ngedlozi. Mayikhuluma umuntu ongayazi. Haleluya. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Uthi ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele futhi apheleliswe. Ukusho ukuthi uma izwi likaNkulunkulu ungakalamukeli ukuthi lisebenze kuwe, uyohlala uyikota wena. Awuphelele. Haleluya. Ukuze upheleliswe kufuneka izwi likaNkulunkulu liphile kubani? Kuwe. Haleluya. Ngoba izwi likaNkulunkulu kuwe lifana nenkemba esikanhlangothi zombili. Izwi likaNkulunkulu, hayi izwi lebandla elithile, izwi lomfundisi othile enimhloniphayo, nize nimbize ngopope, nize nimbize ngobishop, nize nimbize ngompostoli. Sikhuluma la ngani? Ngezwi likaNkulunkulu. Umlomo ongathethi imanga. Amen. Othi mekhuluma kudaleke. Haleluya. Othi mekhuluma kudaleke ngoba izwi likaNkulunkulu liyadala. Haleluya. Uyakwazi ukufika kuNkulunkulu uthi wena angilutho ngiyinja nje, mina ngisi-Aram nje sika Jehova. Afika uNkulunkulu akhulume izwi lakhe phezu kwakho, ube something else, ube esinye isimo. Kushintshe ukuthi uyahlupheka. Mase uthini? Nginothile kuNkulunkulu. Ngifike ngilambile, ngafike ngasuthiswa kuBaba uNkulunkulu. Ngifike ngidukile, ngafike ngatholwa kuBaba uNkulunkulu. Eyizwa lento. Ngifike nginosizi. uNkulunkulu wafike wangembathisa ingubo yokukholwa. Amen. Ngafika ispirithi sami siphansi. uNkulunkulu wangigcoba ngamafutha kamoya. Look at me today. Uma ufuna ukuyihlola lento engishoyo, hamba ekhaya uyobheka abantu awufunda nabo first year ukuthi banjani vis-a-vis wena owakhetha ukukholwa. Haleluya. Namhlanje vakashela abantu owufunda nabo first year eprimary abangakholwa, ufika ubabuke nje mase uyibheka wena, mase uphakamisa izandla ubonge uNkulunkulu uthi it's not by might nor is it by power, akukona ngokwamandla nokuqonda kwami, but this is by the power, kungamandla akho Jehova. Angazi nami ukuthi yini eyanqaba, kwanqaba umusa, ngabe nami nginje. Hallelujah. Ngoba iyona into eyikwi-fashion isikhula le, ukuthi mase uneminyaka ethile efuneka ubheme insango uphuze, wenze lokho, but kunento eyanqaba kuwe. Zibuka ukuthi unjani manje. Kunabantu ongathi mangasakukhumbuza ukuthi igama lakho ubani, uthi hawu man, all along lokhu kubiza ngobhuti ngikubiza ngosisi, kanti wena lo. Hallelujah. Mhla walisha igama lakho uthi ubani. Uthi hawu man, hayi nokuthi ukwi-age group yami ungemuva kwami uyangilandela. Amen. Izwi likaNkulunkulu lingamandla. Ingakho yonke imicabango ephuma engqondweni kaNkulunkulu, in the will of God ngawe, entandweni kaNkulunkulu ngawe, yonke inkulumo namazwi aphuma kuphi emlonyeni kaNkulunkulu akhuluma ngawe nomndeni wakho nekusasa lakho. uNkulunkulu uthi lento yonke eyizwi lami
uma sengiyikhiphile ngayiqondanisa ngqo kuwena ayibuyeli kimina ilambada. Hallelujah. Kodwa ifike igcwalise umsebenzi engiwuthumele yona ukuthi wenze empilweni yakho. The word bafowethu izwi likaNkulunkulu is powerful. Angikhathali ungakiphi college ne-university uyokwenza ama-PhD nama-philosophy mase uyabuya uzosishumayeza isiGreek la usishumayeze yonke leyo nto. Thina sihlezi kuphi ezwini likaNkulunkulu. Ukuthi wena usuphethe exegesis no eisegesis no bani asihlangene naloko. Thina sifuna isambulo ngokukamoya hayi ngokwe-education. Hallelujah. Ngoba isambulo sikamoya asinayo argument, asichallengeki, but isambulo se-education nami ngizofika nobama ubuchule nobuhlakani. Ngifike ngi-arguishe lento ayishoyo, ibe plausible bayishayela izandla abanye. Kusukuma omunye nama ngichallenge bamshayela izandla, but ezwini likaNkulunkulu zishawa kanye. Kuthi wawuqedile ungethole. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu limenza njani umuntu kaNkulunkulu? Izwi likaNkulunkulu liyamphelelisa. Awuqhubeke nje kuleyo part lapha verse 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Awu madoda. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Abe thoroughly equipped for good works. Uyabona methi thoroughly equipped ukusho ukuthi uqeqeshwe ngokweqile ekuqeqeshweni. Usuprofessor kahle kahle ngokolimi la namhlanje. Eyintweni zikaBaba uNkulunkulu ngoba uqeqeshwe uNkulunkulu wena. Niyayizwa bafowethu lento engishoyo? Amen. Hey khuluma uBaba uNkulunkulu la. Amen. Ingakho ke bafowethu kumele siyephi thina ke manje ukuze si-understand isifundo sanamhlanje siye ku chapter 4 mase simlalela kuNkulunkulu uthi ezwini lakhe uthi asenzeni. Hallelujah. Siba nenkonzo emfishane namhlanje because ngifuna sidiscuss lento yezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Awufundeke manje uverse 1. Uma sekukhuluma umuntu ophethe izwi nombethwe izwi nophila ngezwi likaNkulunkulu. Uma ekhuluma nabantu ephuma eye enkaleni nasemathafeni eye impambana mgaqo eye pulpit eye sontweni eyoShumayela uthini uNkulunkulu ngaye kufuneka akhulume kanjani? Awufundeke lapho siza uthi uverse 1 uthini? Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Awume kancane uphakamise nje ivoice mase uzisho ukuthi wena ubani ukhuluma nobani njengoba ukhuluma kanje. Hallelujah. Ukuphakamise nje izwi zisho ukuthi ubani. Igama lami ngukwandiswa. Khuluma nje kakhulu ngoba siyathepha sithepela nalabo abangekho. Hallelujah. Mina ngiyaqinisa phambi. Mina bani? Mina kwandiswa ngiyaqinisa. Yayizwa lento? Mina kwandiswa. Khuluma manje umuntu ophethe izwi nolamukele izwi likaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu emthuma kufuneka athi mefika phakathi kwabantu athi bafowethu nodadewethu mina kwandiswa ngiyaqinisa ngani ngezwi likaNkulunkulu. Awuyifundeke sithi sikulalele. Mina kwandiswa ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Wait a minute. Uyamuzwa kwandisa uthini? Uyasibopha before akhulume. Uthi yonke uyibopha naye. Uthi lento engizoyikhuluma njengamanje angiyifihli futhi ayiphumi kwi-education yami privately. So ngizoyiveza mina ngiyibheke phambi kwaBaba uNkulunkulu noKristu Jesu ukuthi uma ngiphume eceleni uNkulunkulu enze something kimi. Angiveze ukuthi ngiyihlazo ngiyamanyala ngiqamba amanga ngisigebengu ngizonroba la. Hallelujah. Umuntu ongezile ukuzonroba ukhuluma kanje uthi bafowethu nodadewethu mina andiswa ngiyaqinisa kinina phambi kwaNkulunkulu naphambi kaKristu Jesu. Already lo muntu
uyasho akusona isigebengu lesi. Akazili ukuzosirobha lo. Uyayibona? Ngoba uthi uma kukhona into ewrong azoyisho manje uNkulunkulu akambulali, akamshayi ngonyazi lezulu. Iphela indaba ngaye. Hallelujah. Sikulaleleke wekwandisa. Uthini kuthini? Uthi uyaqinisa? Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu akwahlulela abaphilayo nabafileyo. Oyokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Ngokubona uma ebonakaliswa kithi nasembusweni wakhe. Kwasha. Ngithi Uthini? Ngithi Shumayela izwi uqinise noma kuyasikhathi noma kungesiso. Wait a minute. Uma kuPastor Twala naye sukuma ethi mina Pastor Twala ngiyaqinisa phambi kwenu naphambi kaNkulunkulu naphambi kaKristu Jesu ozothi mayebonakaliswa aziveze ukuthi yena unguNkulunkulu nasembusweni wakhe futhi ukuthi unguNkulunkulu. Ngithi ke kinina dlalani ngezwi likaNkulunkulu. Nizothini nina? Nizothi uyithatha lento eshoyo Twala. Ngoba iBhayibheli lithini? Shumayela. Niyizwa lento engishoyo? Ilento imbhalo engcwele ayisho ukuthi Twala dlala ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Uma ngisukuma ngifambula ngezwi likaNkulunkulu kufuneka nisukume nina nithi Twala izwi likaNkulunkulu embhalweni yakhe engcwele alithi fambula ngezwi lami, lithi Shumayela. Uma wazi ukuthi uzofambula la hlala phansi ube istudent ufundiswe ufundiseke. Hallelujah. Uma ngisukuma mina ngisebenzisa i-education yami yase-university mase ngiliqaqanisa nje izwi likaNkulunkulu ngilishaya ifindo ngilimise ngendlela efunwa yimina, kufuneke nisukume nithi Twala wenzani manje uyithatha lento eshoyo ngoba uNkulunkulu utheni ezwini lakhe Shumayela. Hallelujah. Ngaleyo ndlela ukusho ukuthi ayikho enye into bafowethu esivumela ukuthi siyenze mesihlangene sabantu bakaNkulunkulu sihlangene ngezwi likaNkulunkulu. Kufanele senze njani? Sishumayele izwi likaNkulunkulu. Singadlalisani ngokwe-education yethu. Sikhombisane ukuthi mina ngifundephi, ngiphethe liphi ijazi. Hallelujah. But kufanele ngenze njani? Ngishumayele. Ngishumayeleni? Alita ngishumayela ifilosofi engithole university. So uma ngifaka ifilosofi mina ye-education yami yase-university kufuneka ningimise nithi Twala ima. Akushiwonga ukuthi shumayela i-education yakho yase-university. Kuthiwa yenza njani? Shumayela izwi. Hallelujah. Umuntu walesukuma ekhuluma nge-Trinity. Kufuneke nimise nithi uyithatha lento eyishoyo. Ibhalwe kusiphi iscripture lento eyishoyo? Twala. Ngoba kuthiwe yenzani? Shumayela izwi, hayi education yakho yase-university. Amen. Ungasishumayezi thina ifilosofi nobuhlakani bama-research obenzile. Sishumayeze ngani? Ngezwi likaNkulunkulu. Umuntu walesukuma ekhuluma eshumayela ngama-feelings akhe. Kufuneka ibandla lenze njani? Limise uTwala lithi wohlala phansi Twala. Usuphumile endleleni kumele ushumayele izwi likaBaba uNkulunkulu. Hey bafethi bambeni lento. Such that even nami uNkulunkulu mekwenzeke ngibiza sengingasekho phakathi kwenu. Angabikho umuntu ozonikhohlisa. Hallelujah. Kufuneka nime eqinisweni lezwi lokumazi uBaba uNkulunkulu. Amen. Uma ngishumayela ifilosofi la ngishumayela ubuchule base-university bama-research, ngihlaliseni phansi bafowethu. Nithi Twala sit down.
ningikhulumise ngesingisi kwanze wenibona ukuthi hayi vele ngoba ukhuluma isingisi esikhulu ufundisiwe. Sit down Twala. Silindele umuntu la ozoshumayela izwi ngokwezwi likaNkulunkulu. Uma uThwale sukuma webuhleli. Weyakwani. Uma uThwale sukuma eshumayela ama-assumptions akhe, imicabango ukuthi ngicabanga ukuthi uNkulunkulu methi wayeqonda ukuthi hayi hey uma uThwale sukumesho njalo ethi leli verse nalesi scripture ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wayeqonda ukuthi efuna ukuthi Thanini Twala with your education sit down. Hallelujah. Uma ufuna ukukhuluma shumayela izwi likaNkulunkulu. Hey bafowethu sizoyihlaziya lento ngelinye ilanga sibe deep kuyona. Amen. Ngoba maningi ama-philosophies agcwele la emabandleni. Nama-movement asedwele la emhlabeni ayiveza njengani? Njengebandla likaKristu. Hallelujah. Ngoba ama-movements. Prosperity gospel movement. Faith movement. Kuningi nje movement. Kuze kube namabandla amasha. Anenamba futhi abantu inqwaba. Kodwa mekushunyayelwa akushunyayelwa izwi, kushunyayelwa ini imotivation. Hallelujah. Abanye baze bakumeme bathi Pastor Twala sicela uzosimotivator. Ungibiza ngopastor kodwa uthi angizokwenza njani? Angizomotivator. Ithi Twala siyakumema ukuthi uzoshumayela izwi. I am not a motivational preacher or speaker. Mufuni motivator nemotivation iya kulabo ababizelwe leyo nto. Mina mungibiza yazi ukuthi sizoshumayela thina from isanctuary izwi lika Baba uNkulunkulu. And izwi lika Baba uNkulunkulu alishunyayelwa 5 minutes. Ngoba kukhona umuntu osazodideka nje usakhuluma ngezwi lilodwa. Uma uzomshiya edidekile uselahlekile bekungcono uvela uthula ungakhulumi. Hallelujah. Uma ufuna ngikhulume 10 minutes ngiya-withdrawa ngoba ngifuna ukushiya abantu bedidekile. Amen. Kunokuba ngizodida abantu la ngcono ngingasho lutho ngamane ngisukume ngicule kuphela bese ngihlala phansi. Hallelujah. Asishumayeli ke thina ini la ifilosofi. Hallelujah. Akubhaliwe ngisho la emaBhayibhelini la nezincwadi ezu-66 ukuthi Twala preach theology. Ayibhaliwe leyo nto. Not unless ngifunda mhlawumbe iBhayibheli wrong. Ikhona kweyakho iBhayibheli ukuthi shumayela itheology. Thiwa ngishumayeleni izwi lika Baba uNkulunkulu. Ziningabi izinto ezisezwini likaNkulunkulu ukuthi ngaze ngiyixake ngetheology bafowethu. Ngingakayiqedi nokuyiqeda uNkulunkulu izinto ayishoyo ezwini lakhe. Bathe ngiya-add futhi kwazona lezi ngingakayiqedi. Ngiyeke ngiqale ngiqede lezi zezwi likaNkulunkulu before ngibizele kwitheology yakho. Hallelujah. Mune inkinga futhi yale ntshumayelo. Si challenge on radio and on TV. Ungas challenge privately. La uzozuza khona wedwa o ulahleke wedwa. Sibize nje nibe baningi futhi. Nifike noNkulunkulu bena bawu3. Hallelujah. Sifike thina siphethe oyethu oyedwa. Afika abadle futhi oNkulunkulu benu. Nayikhumbula induku kaAaron eGibhithe. Yazidla kanjani inyoka zezanusi. Njengo Pac-Man. Hallelujah. Sibizeke thina. Usichallenge nje mfowethu, usichallenge nje esidlangalaleni. Ubukise ngathi yabona usibize le ndawo ozobukisa ngayo ngathi. Amen. Ukuthi asazi lutho sikhuluma into esingayazi ngoba itheology asinayo. Hallelujah. Sizofika asinalo uvalo. Futhi akudingi nokuthi uzosiprepare. Ungasimema namhlanje. Sibe singazi ukuthi uzosibiza namhlanje. Usibemele sidlangalaleni namhlanje. Uthi asizokhuluma ngalo uNkulunkulu wethu oyedwa, sizokhuluma mfowethu. Hallelujah. Ngoba thina sishumayelani izwi lika Baba uNkulunkulu. Hallelujah. Uma
Uma uthwala ke bafowethu esukuma la esanctuary eshumayela inganekwane. Aphume imbhalo engcwele azoshumayela ngenganekwane, anishumayeze ngenganekwane. Kufuneka nisukume nithi Twala man, sit down. Hlala phansi. Ngoba awuyaliwe ukuthi uzoshumayelani inganekwane la. Kufuneka ushumayele izwi lika Baba uNkulunkulu. Niyayizwa lento bafowethu? So ngaleyo ndlela uThwala kufuneka abe njani uma uqhubeka uyifunda lapha uverse bani lo? Uverse 2. Awuyiphinde lapha kuverse 2. Shumayela izwi. Shumayela izwi. Uqinise. Yes. Noma kuyisikhathi noma kungesiso. Hey. Sola. Twala. Shumayela izwi whether isikhathi noma kusona isikhathi. Be in season, whether it be in season or out of season, whether isikhathi noma kusona isikhathi. Uma kuthiwa Twala shumayelani izwi, wasixoxela inganekwane. Ngaleyo ndlela ukusho ukuthi uma uyibiza ngomzalwane ombethe intando kaNkulunkulu, akusikho isikhathi esithi mesithi sicela ushumayeze ngaso uthi wena awuprepayile, awukho ready. Amen. Uhlale wena unjani? Uready. Ngani? Umoya kaNkulunkulu uphezu kwakho. Hallelujah. Niyayizwa lento? Akiniboni kodwa ngathi yanichaza lento. Niyayizwa? Akekho umuntu oyonikhohlisa uma niyilalela kahle intshumayelo uNkulunkulu asibekelele yona thina njenge-sanctuary. Amen. In the bigger body of Christ, emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu. Ukuthi inamba yabantu iningi esayidini elwrong akuyenzi into ewrong ukuthi be right. Hallelujah. Uma kuukuthi kufuneke simele sodwa, hayi man, asimele sodwa nalo uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Umuntu ezangena emoyeni eshumayela ngenganekwane. Uyazi, ngathi ngiyambona lo gogo, uyazi ehamba ematsheni ehlabayo icathule ngenazo bazalwane, uyazi. Hey wena man udlala ngathi. Hawu. Ushumayele uyithatha phi lento eyishoyo? Ngoba uNkulunkulu utheni? Shumayelani izwi. Ungasixoxeli inganekwane. Ngathi ngiyambona, yazi ngathi ngiyambona umzali engasakwazi ukuyibambela inkomishi, isandla sesivevezela wena ubhizi weqamangqamnqeshe nje baba weqamangqamnqeshe kumathaveni wena ongcolisa itafula. Ngathi ngiyambona hey eginqika methu uyahamba nemvula iyamnetha no asbestos upheshula umoya abazalwane eheni. Hayi man, niyayizwa into engishoyo? Shumayela izwi ilona kuphela elikwazi ukushintsha umuntu, limguqule, limconvicte, limbophe. Lowo wakho wena okushoyo akwenzi lutho. Into okuyibangayo yini? Imizwa. Kukhuphula imizwa. Ukusho ukuthi uyagxuma nje emizweni yethu. You are jumping up and down our emotions. And when you jump up and down our emotions, that's why intshumayelo zakho singakwazi ukuyikhumbula after a week. Ngoba ama-emotions amakwazi ukuyibamba into for 2 to 3 days maximum. After that sengikhohliwe nokuthi bushumayelani ngesonto. Hallelujah. Uzudume nje ngokuthi wena umfundisi wamahlaya. Ushumayela amahlaya. Uyini leyo? Hlala phansi, you are a baby. Usafuneka sikufunze ubisi lika Jehova uzokhule ukwazi ukudla amasolidi, inyama eqinile yezulu. Hayi lento yenzayo man. Sit down. Ingakho ke ningeke nize nibe nabangani abaningi ababazalwane as well. Ngcono nje ngisheshe ngikusho lokho up front ukuthi le nhlobo enje yezimfundiso enitholayo also izoba ukuthi ningabi nabangani abaningi abayibiza ngabazalwane. Ngoba uzothi uyakhuluma
kuvuka ispirit sikaNkulunkulu kuwena sithi uyithatha lento eyishoyo mase ehluleko ukuyikhomba ukuthi uyithathephi in the 66 book Bible. Hallelujah. Bayakhuluma kuNkulunkulu ebandleni lakhe namhlanje uthi hayi bafowethu ngiqinisile ngithi kini phambi kwababa uNkulunkulu naphambi kwaKristu Jesu even ebonakaliswa kithi nasembusweni wakhe onguye futhi ozojaja abaphilayo ahlulele futhi nasebelele. Uma nikhuluma ngeindaba zombuso wezulu, preach the word, ninga philosophize. Hallelujah. Masishaya ngama hermeneutics la. Zahluleka lezo zinto nakimi bafowethu ngoba uNkulunkulu waba nomona wathi Twala I'm about the word la. Lento lethu uzoyifunda la izokulahlekisela okukhona ngokungekho. Uzobuya uphethe ama hermeneutics, ubuya uphethe ama eschatology, ubuya uphethe hey wena uzoba more confused than you were when you came in la. Vele uhlale nje ezwini lika baba uNkulunkulu. Hayi akukho kuyokuthinta. Azacula umama wakalesine behlangene umama besililo athi ngizozihlalela ngaphansi kwegazi. Ngizozihlalela ngaphansi kwegazi. Ngizozihlalela ngaphansi kwegazi. Angeke uSathana ngishukumise ngeke. Ngaphansi kwegazi. Hallelujah. Phansi kwegazi. Icela abadala ke le. Hlalela ngaphansi kwegazi. Angeke uSathana ngishukumise ngeke. Angeke uSathana ngishukumise. uNkulunkulu anibophe bafowethu ngebhande lakhe likamoya engcwele size siphinde sihlangane. uNkulunkulu bafowethu aqhubeke empilweni zenu nokuba isibani esinikhanyiselayo endleleni zenu. Hallelujah. Anqabe nani uNkulunkulu ukuthi unyawo lenu lishelele. uNkulunkulu unomona ngani bafowethu. Hallelujah. uNkulunkulu unomona ngani niphile nje kanjalo futhi engathi le perfume kaKristu Jesu uNkulunkulu asenike yona la esanctuary engathi ningayishare futhi nabanye nabo balithande leliphunga uNkulunkulu aselibeke kini. Amen.